Wey'ngane zakwethu, angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngicela uma ukuthi uyaqala ukufelela igazi, ngicela wenze okufanele icofa subscribe, ulike bese ushare le post. Ushiye abaningi bengakholwa uMax Makhanya ngesikhathi ephumela obala ekhwela edilika laphana kwindlu enkulu yeSilo, nokuyena-ke oshuthe iSilo uMsizulu Siphuza utshwala futhi sikhuluma amagama angemahle. Kanti-ke uMax enkulumeni yakhe ubeke kanje, ake uyibuke nansi i-video. Kuna video ke engezansi kwale engiyenzile engivuke nje kuseni ngayenza ngingakamthengi lo uStella kaZwelonke. Manje sengenza le akukona ukuflip flopa zinjandini. Reader icontext kule video lengezansi kwale bengi-addressa enye indaba laphana benginikhumbuza ukuthi sisuka yaphi nalobukhosi njengoba sila namhlanje. La ngizwakala khona nginitshela zinja ngithi mina enganginikhombisa indlela, angikaze mina ngimbukaze, angikaze ngimjikele mina uZonda Amagwala, ngizwakala ngisho lawo magama. Ngithi nganginikhombisa indlela, nginitshela ukuthi nansi indlela, nina nabhayiza nina nalo njahana nami nalo nilwa nami. Benginikhumbuza ukuthi sisuka lapho silala sikhona manje sila bengingakasithengi iStella. Lalela uNdlunkulu uMdolomba ubhede kakhulu isile indlulamithi yamakhosi iright laphana, akukho nje okuronge, alikho icala laphana, alikho nje. Uqinisile vele uMdlokombane wayethi pe one way without actions. Qinisile lapho. Yini isizwe sake sayakhela uMdlokombane? Siphi nje isikole? Uphi umhlaba? Iphi clinic noma isibhedlela? For 50 years ehlele esihlalweni. Uphi umgwaqo obizwa ngaye? Liphi ground elibizwa ngaye? Iphi parki ebizwa ngaye ekuthiwa waba nesandla ekwakheni yona? Qinisile indlulamithi vele uMdlokombane wayipepereza kuphela without any impact and action. Qinisile indlulamithi lapha. Yeah. Wena Ndlunkulu uMdolomba ubhede ngempela lapha yana, bekumele ubize ifamily meeting uaddress inkingi obhekene nazo, hayi ukuthi udalula amahlazo eSilo masidlile, udalule ezweni lonke ukuthi amahlazo omyeni wakho awabuka umhlaba wonke. Ubhede kakhulu wena Ndlunkulu uMdolomba. Uyakha kanjani indlu wena ungabonisananga nendoda yakho? Wakhe indlu emagcekeni amakhosi ungazange ubonisane nendoda yakho okuyisilo esihlele esihlalweni, indlulamithi yamakhosi. Ukwenza kanjani lokho? Njengoba sithi iSilo wena wakha indlu size sabikelwa zinduna ukuthi wena khona indlu oyakhayo. Uyakha kanjani indlu wena emzini wamadoda ungakhulumanga nendoda? Bhedile Ndlunkulu uMdolomba. Uyishutha kanjani indoda yakho? Ubonisa indoda yakho i-weak point yayo ekumele ngabe wena uhlala phezu kwayo uprotecte umyeni wakho. Uyamshutha, uyameneka, umeneka elizwe. Amahlazo endoda yakho egceke wena uyawashutha, uwaneka ezweni. Uyishutha kanjani indoda yakho idlile singakaze sikubone uyishutha ingadlile? Asikaze sibone ivideo yakho wena ushutha ingonyama, ushutha ilokuze indlulamithi ijabulele nje ingadle etshwala, ikhululekele nje ikujabulisa. Asikaze sikubone untazisa lawo mavideo. Wena Ndlunkulu uMdolomba uphethile ngempela, futhi awuyena noNdlunkulu, uMdolomba nje wena. Ngale ndlela iSilo sikubiza ngayo uyapheda. Uyabo? Ithi indlulamithi ibona ngamavideo
usemagroundini wena uyobuka ama-Kaizer Chiefs ungazange uyitshele iNdlulamithi okuyindoda yakho ukuthi wena ucela ukuphuma uye emagroundini. Uphuma kanjani uye emagroundini ungayitshelanga indoda yakho umkhwenyana wakho abone ngamavidiyo nje? Unobani emagroundini wena Mdolomba? Unobani emagroundini Mdolomba? Mdolomba uyahlupha. Uyayihlupha iNdlulamithi wena Mdolomba, wena nkosikazi weNdlulamithi oyisidakwa. Uyamhlupha wena uNdlulamithi. Wenze ngathi yona yodwa iNdlulamithi ephuzayo kanti unawe uyisidakwa. Uyisidakwa wena Mdolomba, uyisidakwa wena. Wena Mdolomba wena oshuthe iNdlulamithi, uyisidakwa wena. Siyakwazi ukuthi uyaphuza. Uyishutha kanjani iNdlulamithi idlile ungazishuthi wena mawudlile? Uyishutha kanjani iNdlulamithi idlile ube wena ungakazi uyishuthe udlile wena? Siyakwazi ukuthi uyisidakwa wena Mdolomba, kodwa sikaze sikubone uyishutha wena udakwa. Uyishutha kanjani iNdlulamithi yamakhosi idlile? Uyishutha kanjani? Uyapeta Mdolomba, uyapeta. Yeah. Awufanele nje wena ulo ohlonishwa ubizwa ngoNdlunkulu, ubizwa ngani ngoba umsangano. Wathi uqala nje, wathi ushada nje wena wawushutha emathaveni wena Mdolomba. Wathi ushada nje ngakho kodwa uyi brand new wife yeNdlulamithi wawushuthela emathaveni wena Mdolomba. Udive upetuka laphana usantula imdidi lapha emathaveni. Yantazi ivideo yakho sayibona bekushuthile. Namhlanje wena usushutha iNdlulamithi. Kwaba buhlungu beshuthe wena. Awuzange uyijabulele lo video. Kodwa wena the same pain ongazange wena uyi-enjoy usuyenza kwiNdlulamithi. Awubizanga ngani family meeting? Awubizanga ngani family meeting Mdolomba? Uyoyidalula khona iNdlulamithi emndenini, hayi esidlangalaleni emhlabeni wonke. Uyapeta Mdolomba, uyasangana wena mfazi. Kade shit man.